Dumelang namastelo channel ndimadokana Stella Vista sanibonani bantu bakwaZulu-Natal kwazi kwamnandi bakwaZulu-Natal namhlanje hlelo silushamnandi sila eDurban eThekwini namaphethelo niyazi ke njengemihla angihambi ngedwa makunje songihamba nongqongqoshe osho njalo ngeviki sinesabe siyanidinga sithathele ithuba sibukele ungqongqoshe wezempilo kwaZulu-Natal Nomagugu Simelane sawubona ngqongqoshe. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukela emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandelana kuma social platforms zethu sithi hey tada, sibingelele nabakhwenyana abasha. Absolutely, shothina ke lapho. Absolutely. I guess thathele ithuba singene kuzo zonke indawo la sikwazi ukungena khona sikhumbuza umlaleli njengamanje siyakwazi ukuthi singena lapha kwi-Facebook page yomnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health nakhona ke la ungangena ufisele nje othe uyafika esikhungweni sezempilo wakuphatha kahle ngawudokotela ngawumuntu obeclean uthe ngesikhathi esula lapha wathi ngicela uphakamise kahle inyawo angasho uthi hey susa la ebekuhudule ukuthi wakucela kahle so nase security noma ukuthi lake lamvimba ungqongqoshe wesese ngithahlahla ngaza nama amashoni lapha emtubatula kwanzima wesese ngithahlahla ngabona ndawo ziyakhala ke manje akusekho nokuchaza ukuthi ayithi laba ayi cha ngqongqoshe ngiyazi ukuthi masiwe kanje ziningi izinto ezenzakalayo kodwa umnyango mkhulu kakhulu nemlayezo yomnyango ehlala ikhona ihlukahlukene nabantu basicethe bacela silethe basilethela ama topic ahlukahlukene uthi sikhulume ngawo njengoba wawucelile bayangena ke besicela bakuthi bayakhulumisa lawo topic kodwa nje namhlanje ziningana izinto esizokhuluma ngazo ngenxa ukuthi lenyanga le yezempilo ifaka lezo zinto lezo ezinye zazo izinto ezisiwe zigenerally ke kuyizinto ezikhona nje kuyikhalenda lezwe kuyilesi sikhathi esikusona kodwa sikubone last week ulapha yana bengazi ukuthi kanti uyigoba kanje lapha edududu ngikubona ugwaba lapho ushona phansi la amadodana ngathi mina udodana lamgwabisa kangaka ungqongqoshe ngathi bafuna ahambe namajaqamba kodwa hayi walokhu uyibambile kwathi makuyoshaya u12 ebusuku ngabona ukuthi ungqongqoshe lento ngathi ubeyiplanele lonke usuku akakwazi ukuhlala namandla ngakuzwa futhi ukukhuluma ngetopic ebalulekile nabazalwane khona lapha enkonzweni ebinkulu kakhulu lapha edududu ezositshela ukuthi bekuyobani inkonzo kwashawa cima ba eminye embidlango njalo wakhe uhulumeni sambele inhlaka ezahlukahlukene ezamabandla bazosibona abantu sikhona emabandleni ahlukahlukene sikhuluma yona njalo into yezempilo kodwa sikubonile lapha edududu bekwenziwani lapha edududu Ntokozo ngizwena ngifika ke ukuthi besikuyiketa amadoda absolutely mina ke ukube bengumuntu nje ngibizwa bengizothi ngiye enkonference yamadodana noma iconference kodwa cha kuthiwa bekuyiketa uhlelo ke oluhle kakhulu olusijabulisile samenywa Ntokozo amadodana esonto elibizwa ngokuthi UCCSA amadodana ke ebeneketang noma iconference yabo kulonyaka and uma besimema bacela ukuthi kunezinto ezithize abafisa sixoxisane nabo ngazo ngoba bayazi ukuthi uma sixoxa nje siyayisikhulume udaba lokuthi ibandla line role enkulu kangakanani kuhulumeni bese ke thina njengomnyango wezempilo kakhulukazi kuba nenqwaba yezinto siyayisifise ukubambisana namabandla noma nobuholi bamabandla ngayo enye yalezi ndaba esifike sayixoxa lapha edududu indaba yokukhulelwa kwezingane lezi sikubiza ngokuthi ama teenagers but sangagcina lapho sakhuluma ngendaba yokukhulela kwezingane ezincane ke manje esingeke siyibize nge-teenage pregnancy because ngeke ukuthi ingane na9 no10 uyibize nge-teenager leyo ngane ngoba ingane engazilutho leyo ngendaba yokuyocansini so indaba lezi ebesifisa ukubambisana nobuholi bamabandla ukuthi senze njani ukuze sivimbe lento ngithi Ntokozo silapha ekhingcetshwayo ngeviki eliphelile ngangihlangene nabaphathi bezibhedlela bonke umphathi walapha embongolwane esibhedlela wasixoxela nje ukuthi enyakeni owodwa izingane ezifike zakhulelwa zabeletha esibhedlela zo142 isibhedlela esisodwa leso kwiprovince yonke uyabona ke uma ngabe uzoyithatha leyo number uyimultiply but uphinde ubuke izibhedlela zaseyindaweni zasemalokishini nasemadrobheni uyabona ukuthi kusho ukuthi number iphezulu kakhulu so uma silapha na ke edududu masixoxa nododa nenye yezinto ebengifisa ukuthi sibambisane ngayo lo ukuthi senze njani
ukuze sivimbe lento yokuthi ingane zethu ikhulelwe zisencane zikhulelwe zingakahleleli lokho ngiyazi ukuthi abantu abaningi bazothi uhulumeni wenzani kuyiqiniso futhi uhulumeni une role ne responsibility okufuna akwenze lokho thina njengomnyango wezempilo umsebenzi wethu ukufundisa izingane ukuthi ukhulelwana kunjani ukhulelwana kwenze njani yiziphi indlela zokuyivikela ukuze ungakwazi ukuthi ukhulelwe kodwa kuyiqiniso futhi ukuthi abazali bane responsibility nabo okufuna bayidlale ngoba phela izingane azikhulelwe ezibhedlela uyabona lento yenza ukuthi izingane zize ikhulelwe isuku ingenziwa la esibhedlela yenziwe emakhaya yenziwa eindaweni ezithize yebo uhulumeni usuke engekho lapho so yingakho kubalekile ukuthi kube ne partnership between thina uhulumeni amaholi bamabandla abaholi bomphakathi including amakhosi nezinduna so ileyo request ebesiyenza ukuthi senze njani sibambisene ukuze sikwazi ukuthi sigcine sinqobile lempi ngiyazi ke kodwa ukuthi uma uthi emphakathini nje generally kulesikhathi samanje ukuthi hayi akusumsebenzi kahulumeni wodwa hayi abantu ngoba bawudinela uhulumeni bathi vele umsebenzi wenu kodwa iqiniso ukuthi mina engilethe ingane emhlabeni yimina Nomagugu engine responsibility yokuba umzali enganeni engayilethe emhlabeni yebo uhulumeni une role but nami nginayo indlela noma izinto okufuna ngabe ngiyazenza empilweni yalengane siyazi ukuthi zikhona ezinye izingane ezingasenabo abazali kodwa uma zihlala nogogo nomkhulu noanti nomalume phela iyona role oyidlalayo leyo oyokuba umholi but thina ke njengabantu abamnyama siyayisithi ingane ayikhuliswa umndeni kuphela ingane ikhuliswa isizwe sonke isibambisene so yilokho ke sicelayo nesikufisayo ukuthi akwenzeke because uma singabambisani le nkinga esibhekene nayo izoqhubeka ibe inkinga enkulu okwesibili engifike saxoxa nabo udodana Ntokozo indaba ye mental health okusho ukuthi ukuphila ngokwezengqondo absolutely ukuthi kubaleke kakhulu ukuthi sivume njengabantu abamnyama ukuthi i mental health ayisona isifo sabelungu absolutely uyabona nje uma ngabe umuntu egula kuthi une depression sikhule kuthiwa hayi into iphatha belungu lezo akekho umuntu omnyama uphathwa depression yini depression noma mhlambe na ufika ukuthi une depression kuthiwa hey ushawe ekhaya hayi usilethela into esingazazi thina hamba ugenza izitsha hamba uclean hamba wenzeni so kubalekile ukuthi njengesizwe siqale sikunderstand ukuthi lezifo lezi ziyasiphatha sonke and uma ngabe umuntu enesifo esifana naleso yikuphi okufuna sikwenze ukuze simsekele ukuze simsupport thina njenge department sinazi inhlelo zokuthi abantu abagulayo sibenze njani but nasekhaya phela kukhona okufuna kwenzeke uyabona nje Ntokozo in the past couple of years sibone into ebesingakaze siyibone lapho izingane khona ezincane ezino 12 ezino 13 14 zibulala because of depression purely because mhlambe nathi njengesizwe asiwazi ama signs e depression ukuthi imaphi asazi ukuthi uma ngabe ingane ine depression kuphi okufuna sikwenze ukuze siyisize leyo ngane so besixoxa konke ke lokho ukuthi asingazibukeli phansi ezinye izinto asibambisane ukuze sikwazi ukuthi sizwe sethu sisizakala ayi impela ke mina bengibuka nje nobuhle bento bengingathi ukusonta sekwaba mnandi kanje yabona nje nomfundisi inkosi yami wakhona lapha eDududu washo wathi awunami ningimemeze moye ningikhonzele no president wawo wathi awuningimemeze ngathi ngasabathe balokubethe abantu sibamemeze nje simemeze lapho simemeze lapho ngathi usukhohlwa amagama nje ukubemeza ukuthi ubani impela babewashilo manje mina bese ngithembele kungqongqoshe ukuthi angifuni bethi hayi sifuna ukusho ukuthi nomhlonishwa ngizothi ngiyabasho bese ukuthi hayi wena uvela usho izinto ezisho ungqongqoshe cha bengithi ngizosho kodwa basho specifically bacela ukumenyezwa uabsolute manje ngase ngishiye impela ke sengiyobuyela kusho ukuthi ngiyofuna amagama phela basimemile futhi ngqongqoshe bathi bacela sibe nomkhuleko futhi wentsha sikwazi ukusebenzisana nabo ngizwile ukuthi umhla ka12 intsha sizobe sinayo ke futhi lapha mhlawumbe ngakusithi halamuzi lapha endaweni yase eMzinyathi eMzinyathi Ntokozo i-youth again yakhona e-UCCSA yasicela ukuthi icela sibambisane nabo njoba siya kubeyobhala ama exams bayafisa ukuthi sibasize ngayo yonke isupport including i-counseling including ukuthi sibalethele ama departments noma ama universities ama tertiary institutions abangakwazi ukuthi ba-apply kuona abantu baka NSFAS abantu baka CAO lapho KwaZulu-Natal apply through bona so sizobe sinomkhuleko ke ozobulapha eMzinyathi kodwa uzobe unawo bonke laba bantu abenza ukuthi mangabe usuphasile ke kukuphi lapho yakhona but umkhuleko ke kuumkhuleko ozothi
cha siyafisa ukuthi baphumelele but thina njengomnyango wezempilo siletha i-support ye-counseling ukuthi njengoba izingane zethu ziyobhala ngicabanga ukuthi siqala ekupheleni ka-October baqala ekupheleni ka-October bazihlela kanjani psychologically ukuthi kufika lesa sikhathi be ready for ukubhala. Ezinye izingane intokozo asifeliswa ukuthi akazi ukuthi ufundeni ayifeliswa ukuthi mhlawumbe bengalaleli esikolweni but zifeliswa ukuthi uma ngabe sekufika isikhathi se-exam uba overwhelmed. Uyabona ukuthi uma ufika ephepheni uvela ungabi usazi nokuthi ufundeni kodwa ubuyazi yonke information. Ngiyenza leyo nto ngise-university ikhona leyo nto ngafika ephepheni ngingalalanga ke by the way ngafunda ngangalala ngaphuma sengiyobhala uma ngifika ephepheni ngakhohlwa nya yonke into ngathi ngiyakhumbula kwaphela u3 hours ngisacabanga konje yini le ngiyifunda ngathi ngiphuma nje kwaphela u3 hours ngisacabanga ngathi ngiphuma nje sekuphela u3 hours ngakhumbula iquestion yokuqala ngakhumbula yesibili. So uyabona you become overwhelmed ukuthi because une pressure ayiphela i-matric is a time lapho nathi sifaka i-pressure einganeni nazo sifaka i-pressure kuzona ngoba siyazi ukuthi u-matric isikhathi sokushintsha impilo yomuntu. So uma ngabe overwhelmed and ungekho ready psychologically ugcina ungakwazi ukuthi udeliver ngendlela ebekufuna udeliver ngayo. So esikhambelayo ke kahle hle ukuyo provider leyo support leyo sesithi kodwa ngoba phela sesihlangana nabo abantu abasha asale sesikuletha nokunye sikwazi ukukuletha kodwa sizoletha iprayer bese siletha ama psychological services. Ungikhumbuza nje nami le yakho lokufunda kakhulu lokhu kuze kudlule isikhathi nami ake ngishaya kodwa mina ngenhlanhla ngathi mangiyibika kanti uyangibona lokuthi lokhu nginquphaza wayesethi yazi yenze njani awuthi isihlwathi esincane ngizokuvusa in 30 minutes ephepheni ngalala after 30 minutes ngavuka impendulo ziyiphumela zona ziqeqebu. Uyabona waba lenhlanhla ke nami kube ngayithola leyo nhlanhla leyo mhlambe kwakuyohamba kahle kodwa waphasa kunjalo. Hayi lo ngqongqoshe ngiyazi ukuthi ke sisiqala i-administration wasithatha through usichazela ukusebenza kwe-GNU ne-GPU uthi kusebenza kanjani but ke engazi ukuthi ke besibone ku-social media omunye womeya ngingathandi ukubanika udumo labe ngibona ngathi abenzi kahle. Omunye womeya esiya lapha ezikhungweni zezempilo wafika wakhuluma kamazwi amaningi nje abengahambi kahle esho kona ukuthi hayi cha engathi yena sekuyena ophethe bengazi ke mina ukuthi kanti i-administration le usuyakwazi uma umeya ubuye ube u-MEC futhi uphinde futhi ngiyacabanga ukuthi usengaba no president ngendlela bebeka ngayo udushini wathi ke usewuphethe lo mnyango wezempilo kanti na last week ngikuzwile uyikhuza lento yesopolitiki uthi uzoloku ufundisa nje kulolu hlelo yonke macala awukhuphuka ubhekele ejozini engathi konakele ngqongqoshe. Ntokozo inzima kakhulu le ndaba ngoba njoba kade usho last week bengiyenza le call yokuthi osopolitiki abaphume ekusebenzeni komnyango wezempilo ikakhulukazi indlela okuranwa ngayo kwakona. Uma ngabe usopolitiki unenkinga ngokwenzekayo eminyangweni woza hamba uye kusopolitiki omunye. In other words umeya wasejozini uma ngabe khona kade efisa ukwenza futhi umthetho ke by the way osho njalo akusho mina umthetho uthi umeya nakhona afisa ukusho ngobuso politiki ukhuluma nomunye usopolitiki akavele nje adlove angene emaclinic noma adlove angene aye esibhedlela. Manje kuzokwenza ukuthi suqinisa umthetho wokuthi usopolitiki ungena kuphela kuma facilities ethu uma ngabe nepermission ngoba isho njalo umthetho. Manje ngiyamuzwa ke umeya wasejozini la ku social media uyasho ukuthi hayi useqedile ngomnyango wezemfundo ngisazoke ngixoxeke nozakwethu lapha na ubabuhlomo ukuthi awu kanti umeya useqedile ngaye sihlele njena akaseyena ngisho ungqongqoshe sekuphethe umeya wasejozini la kwa education. Manje uyangihlupha kumeya wasejozini ngoba kusho ukuthi siyovuka ngelinye ilanga ngixoxela abantu ukuthi yena usowumongameli ngokukhethwa nje kube nomeya kusho ukuthi sekumenza abe umongameli lokho hayi uzofuna siyivale leyo nto. Ngizombhalela futhi incwadi ukuthi ngimkhumbuze ukuthi kusetshenzwa kanjani. Kuyinkinga kakhulu ukuthi osopolitiki bafuna ukusebenzisa izinto ezithinta impilo zethu ngalendlela enza ngayo. Uma kukhona afisa ukwenza eminyango wezempilo akhulume nomunye usopolitiki awuveli nje udlove nabanye omeya bayafisa ukwenza lokho akwenzayo but ngoba bayazi ukuthi umthetho usebenza kanjani futhi bayazi ukuthi kahulumeni kunama spheres ahlukene. Uma ukhethelwe kwi local government
usopolitiki osebenza kwi local government umphethe ukhethelwe kwi province usopolitiki oseva kuleyo level ye province ukhethelwa ka national useva lapho uyabona nje lento ayenzayo ukufana nokuthi kusho president angavele asuke enational azongena kamasipala wakhe ejozini engakaza akhulume naye ayenze kulento ayenze kanjani kuyeke ukuthi upresident unalo ke by the way ilungelo lokuthi angene yonke indawo kodwa mina naye ngoba sabantu abangaphansi kancane ka president funa simkhulumise lo siya kuma facilities zakhe so umeya wasejozini ngempela lokho akwenzile kubuqaba uma sikubeka ngesizulu kubuqaba akwamukelekile and akufanele ukuthi by the way uma kukhona idonation oyiletha eMnyangweni wezempilo umthetho uthi kufuna kube uHOD oyamukelayo leyo donation manje uyabona idonation yamakhabishana lesiyibonile lapha asinankinga nekhabishi ngoba abantu bakithi bayalidinga ikhabishi kodwa phela lingene ngendlela okuyiyona yona hayi kuwese kumesethu usezobhika usezophatha la eMnyangweni wezempilo hayi kuzofuna manje sikhombisane sifundisane ukuthi ubani ophethe hayi kodwa ke phela ngizomlandela umfowethu laphana ubheki imtolo wakwasilungisela yena kancane umeya wasejozini walunga manje angimazi ukuthi kusho sekube nenkinga sekufuna phinda abuye azomlungisa le mina ngibuye ngikhuze nanto yesikole ba ikhona ayike ake sidluleke ngqongqoshe ngoba cha ngiyabona ukuthi usuyiqondisile manje phela abantu mabeza lo GPU bavele bethe hayi sesixovene sekundawonye usungangena ka health uphathe ungene kuphi uphatha lapho okhethwe khona ngeke ukhethwe ejozini besicabanga ukuthi uzophatha iprovince yaKwaZulu-Natal cha besiklebela nje ukuthi kufinyelelile ke endlebeni zethu lokho bukusho kwi social media and uyakuqondisa ungqongqoshe siyabonga ngqongqoshe usiqondisela into efana naleyo cha ngqongqoshe ke inyanga le futhi sibuye khona ke uhlaka lolugula oluthinta i-palliative care and international day for older persons ingakho sithe kodwa sibuke eduze le palliative care sacela ke umfowethu lapha ya osuka lapha ya eNanda CHC usamukelo Mseleku ngiyathemba ngisho igama ngilisho kahle absolutely kuthiwa kunekholi kodwa ke la uthobeka Mwelase kwaDeda usemoyeni sawubona niyaphila siyaphila bayaphila abantu kwaDeda siyaphila ikuphi kwaDeda ethela ngaphezulu sePeter Marisburg ke lapho kwantonga ibomva usuka hayi mawungakaziwe ngaphezulu usuku nenkinga eSouth Africa but ke kuthini okwakuphawula ngicela ukubuza la ukuthi siba nenkinga yogogo abadala yabo yes manje babuye bahambe nini yabo kube ngathi bayaphakatha yabo ngifundisa umphakathi ukuthi uyenzeka ukuthi bashiwe yingqondo ngoba sibezazali okuhle ukuthi ngasizwa ngalo okay no umbuzo omuhle lo ngqongqoshe ngoba njengoba kusho ukuthi inyanga yabantu abadala le ibuye iqhamuka into enjathi kubonakala abantu abadala sebengazi ukuthi sebeyahamba abanye bekhumule behambe ngoba besebethi abantu usiyathakatha umuntu endaweni ukhona omnye umbuzo dadewethu bazokuphendula emoyeni hayi siyabonga niphileke lapho eTailors mfowethu nayi indaba enkulu ngazi noma ngqongqoshe uzofuna uqala ungene ngaphambi basimdedela mfowethu I think I want to come in uzobe sengena mfowethu senikeza ama details kodwa kukhona udaba Ntokoze besihlale sikhuluma ngalo lesilibiza ngokuthi dementia isifo ke sokugula lokho mental illness siba nabo so kulenyanga enye by the way ama programs umnyango ka social development kulenyanga ozoba nezinhlelo zawo sithi ke kulenyanga siyafisa ukukhuluma nomphakathi noma hayi ukuthi ikhuluma kulenyanga ngoba kubaleke kulenyanga kuphela kodwa ngoba kuyinyanga ebhekelele ukugula kwabantu abadala sifisa ukukhumbuzana umphakathi ukuthi abantu uma ukhula njenge age kuba khona izifo ezisiaffectayo and I think uzosikhulumisa zonke ezinye ngoba qibi dementia kuphela kodwa lapho okubonakala khona ukuthi ugogo usekhohliwe usekhumulile usehamba nqunu uhamba ebusuku akasazi ukuthi uphumephi enye yezifo umphakathi wakithi okufuna uzazi kodwa uhlala uyikhumbula ukuthi zikhona uyabona nje Ntokozo
isizwe sakithi angaze sizwe sinjani. Uma nje kuke ngathiwa ugogo usebonakala engene emzini yabantu wabamnyama kuthiwa umthakathi. Yabona angaze abantu abamnyama benzani kulesizwe. Yona into yokuthakatha leni ivele ingene yonke indawo ngoba ngisho sifeyila kokuthiwa awusebeyakuthakatha. Uthi igama nje vele lisebenzayo. Kuwena ungafundanga. Mina engadadishaya. Bese kuthiwa uyathakatha. But siyafisa ukuthi umphakathi ukhumbule ama-symptoms e-dementia, ukukhohlwa. Uyabona umuntu omdala uyaphuma ngelinye ilanga mhlawumbe Ntokozo ebusuku efuna ukuyochama ngoba phela ama-toilet amanye angaphandle. Aphume ethi uya endlini encane. Kodwa mesebuya because i-dementia vele ku-affect nje ukukhohlwa ngaleso sikhathi. Akhohlwa ukuthi imuphi umnyanga kade ephume kuwona. Akhohlwa ukuthi imuphi umuzi okuwumuzi wakhe. Ngesikhathi esekhohlwa ukuthi imuphi umnyanga aphume kuwona. Usezorawunda ke lana indawo yonke ngoba akasazi ukuthi kufuna angene phela. Ngesikhathi erawunda uyambona ukuthi kukhona into eyinkinga ekhanda lakho, uzama ukucabanga ukuthi ukuphi uyokwenzana. Awucabange nje wena Ntokozo namhlanje uma ungavela uthi uphume eminyango nje usukhohliwe ukuthi ukuphi, ungasa ukuthi uthuka kanjani even kwawena. So siyafisa ukuthi sibambisane nomphakathi ngalokho. Yebo zikhona izinhlelo esinazo as ugovernment ukuqwashisa imphakathi about indaba ye dementia. I know social development une program nabo abazoyenza kule nyanga. Nathi njengomnyango wezempilo sine campaign esizoyirana kule nyanga ukuthi abantu bakhumbule ukuthi nawo ama symptoms e dementia and umuntu ono dementia wenziwa njani. Kodwa bakithi asibe patient, abantu bakithi uma begula sibe nayo indlela yokuthi sisizana kanjani. Hayi siyabonga kakhulu Mfuka Mseleku. Angazi noma lo Mseleku kulo wodumo noma imuphi lo Mseleku. Awushela umuphi wena uMseleku ubani okabani wenzani la eminyangweni. Umuntu akathatha leli thuba leli Mr Maphisa abingelele ungqongqoshe wethu umnyango omuhle wezempilo nomphakathi wonke nje kwaZulu-Natal. Lo usamkelo wakwaMseleku nje usushile no ekhaya ise Adams kodwa inkaba yami nemasese Adams ilapha eFakazi endaweni yaseMbombulu. Kodwa ke ngokukhula ke nokufunda umuntu ukhulele elokishini laseMlazi. La eminyangweni ke ngilapha ngokuqashwa eNanda CHC. Umuntu ke uphathisiwe ukuthi abheke ukusebenza kwemitholampilo yalapha endaweni yaseNanda. Ngiyithanda kabi leya CHC inaleli igumbana leli labantu besilisa i-men's clinic lapha ekukheni kwakhona izinto kunjalo. Absolutely. Hey yabona leya clinic ngiyisaba mina. uNtokozo usefisa ukuhlala khona. Ngiyazi ukuthi nafike namenza. Uyazi ukufika lapho obhozo bese sekwayabona sebebhlungwane ngathi bathambile. Uphuma beyibhaquzela beqine bethe lapha yana eNanda CHC. Kunjalo Mr Maphisa sibophele lapha yana oseba khona lapha ya odokotela bakhona sibesana ngokukhulu ukubambisana impela. Bangeza nje abesilisa abaningi. Futhi abakuvimbi noma ngathi usukaphi. Ngangena nezicapha ngathi ngisuka kaNongoma kwathiwa ngena uhlale la. Bangikhenika ngaphuma sebeyobhozo bami sebeqinile sengingenankinga. Kunjalo igarage lena siyabukhenika impela. Ngufakazi mina ngufakazi. Mawunenkinga shona lapha eNanda. Ungabi nengxaki. Absolutely. Cha sibuka le abantu abadala usengenile nomlaleli la babuza ukuthi ke yiziphi lezi zinto lezi ezibaluleke okufanele sizazi uma sihlala nabantu abadala iyiphi ngempela izinto okufanele siyigade. Mhlambe umuntu akaqale asho ukuthi singakafiki kwisipho ungqongqoshe ngiyamthanda ngoba uyichaza kahle lento. Ungaze ngigcine ngasachazanga lutho ngoba uyibekile nje i-dementia kahle yacala. Kodwa mhlambe umuntu engakafiki kuyona i-dementia ake sikusho lokho kuba kakhulukazi kubantu abasha nabancane ukuthi kunento ezizuke zenzeke nje mawukhula. Ukade uthi uqalaza mhlambe ipeni ubulibeke la usalibona. Uthi uqalaza izibuko uzifune kanti zikwena sesiphongweni. Nkosi sekuyenzeka ngibheke lapha. Lento iyakutshela ukuthi njoba sikhula ukhula umqondo usebenza ngendlela ethile bese kuthi ke ngokwe age iminyaka ikhuphuka bese kuba nalento esithi udegenerate okusho ukuthi manje na ayisakhuli ngendlela efanele. Sekukhona ke manje ushintsho olwenzakalayo ke empilweni yomuntu. Lolu shintsho ke lwenzeka emzimbeni wakhe kunzima kakhulu ke la ku dementia ngoba lithinta ke manje na ke ukusebenza ke kwengqondo ke manje ngoba kunemiyalezo lana esikubiza ngama transmission la kusuka khona umyalezo ngala uya ngala. So la bese uthola umuntu omdala eseba nento yokukhohlwa adideke angazi ukuthi ukuphi ngasikhathi sini wenzani ebese ebonakala mhlambe kamakhelwane. Angithi ke emakhaya mhlambe
ubeyiwe mhlamba kubeyiwe so uzothi umuntu umdala uyaphuma akaboneni ukuthi uphuma uyapi kanti usengena kamakhelwane uyitshela ukuthi isekhaya la ehlala khona bese kuthiwa ke ayi utholakala engagqokile ubethakathi angithi vele lento izojwayela ukuthi yenzeke Mr Maphisa mhlambe ebusuku angithi ebusuku asigqoki kuphela siphelele awugqokile ijezi lephefeni noma lebhakabhaka ubugqoke mhlambe lokho okuncane angithi uyabona so mawuqhamuka lapha kuzothiwa ubuthakathi ngoba ungagqoki kanti mhlambe ngaphezulu bekuvele kushisa ungagqoke lutho kadulele lento yenzeka okadulele useshile kungqongqoshe ukuthi ke kuumsebenzi wethu ke emnyangweni wezempilo izinhlaka zonke njena no social development ukuthi siqhubeke siqwashise kakhulu umphakathi ukuthi makwenzeka lokho kogogo nalento yokuthi ke ukuzithathela ke nje umthetho ezandleni kuyakhuzwa kakhulu ukuthi mase simbonile ugogo yini engahluthi simbambe sibize omakhelwane nasi isimo esikanjena kungabe kuyiloko esikucabangayo yini na noma kuyiloko thina esikufisayo so ke sizoqhubeka ke nje eminyangweni siqwashise kakhulu ngiyayithanda futhi leyo ukuthi lapha kubantu abadala ikhona i-Older Persons Act number 13 of 2006 ikusho kalula ithi inhloso ngqangi ukuvikela nokwandisa inhlala kahle ngoba sipromota yona i-well-being yabantu abadala okusho ukuthi kuyafuneka kumsebenzi wethu ukuthi inqolobane lena Mr Maphisa abantu abadala bayinsika yethu ilana fanele sincele khona sibakhulise mina ngikhule kuthiwa ke umuntu omdala ilona uyena uNkulunkulu ngoba ngeke umbone uNkulunkulu ngamehlo uyena uNkulunkulu wethu ke laba basemhlabeni ukuthi fanele sibanakekele singasheshe sithi jump into conclusion ngesilungu sizikhulume lezi zinto siqwashisane ngazo njengoba ngiqale lapha ngenza isibonelo esihle ukuthi wena ukhohlwa ipeni ukhohlwa ibuko ushawa ubani wena absolutely mfowethu ngizofuna ke ukuthi ke siphuthume siye lapha na kuyi palliative care ngoba ngiyazi ukuthi olunye ke wezinto esizenzayo la kwi department engandile kungakhulunywa futhi ngazo kakhulu mhlawumbe uqala ubeke isithombe nje umuntu ongathi masikhuluma nge-palliative care sikhuluma ngani iyini palliative care umuntu mhlambe akaqale ayichaze le palliative care mhlambe siqale ngegama nje lithi care ukunakekela uma nje unakekela nje umuntu bese kuthi ke upalliative angithi ngalesikhathi mhlambe abezempilo odokotela bekutshela ukuthi unesifo esithile kungaba umdlavuza kungaba yini thina isikhathi esiningi sizobuka ke manje ukuthi mhlambe ngizothola hlobo luni lwephilisi bese la kwi palliative asizobheka ke manje ukwakheka noma ikhozi yesifo ngqo sibuka ngehlo leli lephilisi sibuka ke manje mesithi palliative sesibuka ngehlo lokuthi njengoba utshelwe ukuthi unalesifo ngabe somdlavuza sesikubuka thina manje njengokuthi ke ibuphi umnzimo obhekene nabo manje yiphi umthwalo osemahlombe kuwena so kusho la kwi palliative care sesibuka ke manje na ngokususa lenkungu noma ngokususa lelefu lengamanye amazwi sikususa lo mthwalo siususa kanjani nalo mthwalo uma sithi palliative okusho ukuthi sifuna ukuthi ngalesikhathi sikutshela ukuthi ungaba nomdlavuza othile asibe nethimba lonke ke liphelele ngamanye amazwi ukhona udokotela ukhona umhlengikazi ukhona usocial worker bakhona bengqondo o-psychiatrist psychologist sibe nabo abefundisi sibe nabo futhi abezempilo amini laba abezokudla ekuthiwa ama dietitian nawo wonke lokho esithi multidisciplinary okusho ukuthi manje sifuna wena manje na ukuthi sibuke leli linye side okusho ukuthi leli side elingaka right isandla sokudla yileli lamaphilisi kwa palliative care sesisusa umthwalo ke manje emahlombe ngoba ke ngamanye amazwi khona into esifuna ukuyirelieve kuwena yona palliative care kahle leyo amunye umuntu Mr Maphisa wazi ukuthi makuthiwa palliative sekukhunywa ngomuntu ongasekugcineni ongathi useyashona osefuna kuthiwa umuntu osezolahla ukumgqomo ukulahla umuntu lento fanele siqale ngalesikhathi sikwazisa ukuthi unesifo esithile khona isifo esingiphethe sihamba nawe ke manje lolu hambo ke manje na and uma ngiqhubeka ngiyichaza le palliative care sike sithanda ukuyihlukanisa ke la eminyangweni sithi
kuno inpatient model okusho ukuthi ke sikulapha ungaphakathi ulalisiwe kwesinye isikhathi sithi ne outpatient model okusho ukuthi sesikulapha mhlawumbe usuka ekhaya ngaba isemlazi uya eclinic emlazi D noma emlazi U21 clinic uyolanda lokho okulandayo amaphilisi akho uyaphuma nakhona futhi mawulanda lokho okulandayo yini ungambona social worker yini ungambona psychologist yini angabe khona umfundisi ozoxoxa nawe akususe lento okusho ukuthi palliative care singathi i holistic approach ukubuka inhlangothi zonke ngoba uke wathi omunye ngaphandle kwephilisi uyakwazi ukumelapha umuntu i-palliative care izama ukuthi ibuke lelo hlangothi lelo ngoba futhi kwesikhathi noma unganginika iphilisi uma usunginika iphilisi ungithethisa ungenasikhathi nami ungalikhombisa uthando lizosebenza kanjani ayifuthi ngibengisalizwe i-palliative care ke ibuka zonke ke lezi zinto ke lezi ukuthi ke inhlaka zonke ezithi ke awusuke lo mthwalo ungawuthwali wedwa lo mthwalo osutshelwe wona ukuthi kungaba unesifo somdlavuza noma isifo sani absolutely yazi ngiyakhumbula ngqongqoshe khona udokotela engangithi mangiye kuye ngizizwe ukuthi ungibambile umkhuhlane angangijovi ngisho akuthiwa enginika amaphilisi amangaka ngangivele kungasinde ngoba ekhanda lami ngathi kwakungathi kuba ungijovile ngabe ngiyasinda mayengangijovanga ngathi akangenzanga lutho sengiyayizwa ke lento mawusuyichaza ukuthi ke i-palliative afuneka siyibuke ngathi lapha ekugcineni kuphela uzokhumbula ngqongqoshe isibhedlela kade sekuso ngeviki edlule emngeni bashilo bathi kunendawo la edilwa nje no palliative kodwa nje obesho ke umfowethu ngapha ukuthi sisuke sibuke bese kuba ngazi ukuthi ilisegcineni la kufanele egcineni kanti isuka la masiqala nje sisanakekelene umqondo ukuthi nawe uyanakekelwa yonke into inake silokhu sambisana ke kuze kube ngcono makungabi ke ngcono so kungeze kuba ngcono kodwa nje ke mhlambe ke la abasuke sebegula khona ke kakhulu into yakhona yona ethini ke laba sebegula kakhulu ke nakhona ke uhlelo lo lebengisho ngalo luyaqhubeka kodwa kubaleke kakhulu ake ngithathe nje wona umdlavuza ngiyathanda ukwenza ngayo isibonelo ngoba inhlungu zakhona ziba nzima kakhulu lokho abathi excruciating pain okusho ukuthi le inhlungu lezi okusho lapho ke sekufanele kube nohlelo ke lamaphilisi noma imishanguzo ke manje esikunikeza yona kungaba omorphine kungaba yini ukuthi ke manje phuza phela ungazizwa le inhlungu ukuthi noma ngabe kuthiwa ke umdali weinsuku uyakubiza kodwa ukubiza ngokuthula ukubiza ngesizotha awukho ezinhlungwini ilapho ke manje na ke thina ke lapha kwezempilo ekufanele sibheke kakhulu ukuthi lokhu kuyenzeka ukuthi sinayo yonke lemishanguzo efanele okweyinto ke ekhona esinayo kumnyango wethu sibonga kakhulu umuntu akamselo ngesikhathi osiphe sona walichaza kahle ngiyazi ukuthi ngiba beshuthi inyanga yabantu abadala le nayo ke palliative care le uthini umlayezo wena enodlulisayo manisuke nikhuluma nabantu emphakathini njoba bengengasho ukuthi abantu abadala bayinqolobane bayinsika yethu kakhulukazi thina ndle emnyama nokuthi ngaphandle kwabo asikho isizwe ngoba izona inzala abantu so umyalezo thina uthi ke manje ake sibanakekele ake sibathande ake sibabheke kahle yebo akhona nendawo lapho sithi ama old age home ngokwesilungu la ekufanele kwesikhathi sithole sesibabeka khona ngenxa yokuthi kuyaphithizela siyafunda siyasebenza kuningi kodwa ke noma sekwenzekile lokho ongeyona into esingathi siyayikhuthaza kakhulu sibabheka nini pho lapho siyabavakashela yini noma sebeyinto ukuthi sengathi balahliwe akufunakala isikwenze lokho yilowo myalezo obalekile okunye ngengifisa ukusho kokuthi khona into esike siyenze makwi birthday yomuntu omdala sigijime sithenga ikheke sithenga onimenite ongeyona into embi leyo mhlambe unezifo ezimbelesela kungabe ushukela noma i-high so uthenga nini mhlawumbe umshini lo we-high so uthenga nini umshini lo kashukela ukuze naye azichofoze noma abazukulu bamchofoze bakwazi ukubona ukuthi umamaphi ushukela wakhe uhamba kanjani ngoba thina emtholampilo sizomfundisa lo unakekela ugogo ukuthi inamba ethile isho ukuthi uphansi inamba ethile usho ukuthi uphezulu absolutely ngoba yona ziqala lapho phela lezi zinto lezi ngoba nakhona awuzuzomnaka ngoba eselapha ekhaya labadala ugogo qala umnakekele la yebo igown ungayithenga igown ngebirthday
kodwa ke manje na lokho engiqeda ukusho sikuthenga nini ukuze sikwazi ukuthi sibanakekele thina siqale ngalezo zinto lezo la bezobona khona uthando iyona imyalezo engathi ke ukhona lo ukuthi ke ake sizame sabantu abasha ukuthi manje abantu abadala sibanakekele kakhulu nalapho futhi sibona khona ukuthi khona la bahlukunyezwa khona asisukume phela sithinte iminyango eseduze kahulumeni sikwazi silireport ngokusheshsha lolu bangahlukunyezwa abantu abadala nokuthi mase kukhona sikusolayo njengoba sike sakhuluma ngedementia asingasithatheli umthetho ezandleni asithintaneni bomakhelwane siyibike le ndaba siyixoxe imnandi into exoxwayo ibe siyalungiswa ukuze abantu abadala sibaphathe kahle kakhulukazi njengoba kuyinyanga yabo abantu bakamsele kuma kwaba nekumbhobho ayaba uxolile angashaya kusekuseni but ke siyabonga kakhulu wesamukelo ngiyayizwa le ndaba uyichaza usabheke lapha kuyobheka unumber 2 sikufisela konke okuhle uhambe kahle mfowethu cha siyabonga kakhulu sibonga kakhulu sizosuka ke la ngejubane manje selapha ya Prince Mshiyeni Memorial ngqongqoshe kuke kwaba nevte evela ukuthi engathi izinga lokusha kwezingane nokusha nje kulezi insuku kuphezulu kakhulu uthola ukuthi amanye uthelwe ngamanzi abilayo umnyushiswe into ethile nje kuphezulu kakhulu ingakho ke sithe sizoxoxa nosisi Nompumelelo owudokotela lapha ya emshiyeni kube uyena ke osithathe sibe ukuthi ke ithini lento yama-bands ithini lento yokusha kwezingane yinto ke kodwa nje eyenzakalayo esiye sithi masithola ithuba sithi asiyikhulumise ikakhulukazi nawe ngiyazi mhlawumbe unayo experience ukuthi umntwana wakwezwa kuthiwa usuke kufanele lento yokugeza ebhavini ngangayazi ukuthi uma uvula amanzi kokunye kubaleke ukuthi uqaluzwe ngesandla utashisa ngoba uthi ufaka unyaka yebo uthi ufaka unyaka ntaya bebila amanzi ubuye seliqebuka unyawo libheka phezulu so ke siyangena ke nekulolu lama-bands namhlanje siphethe ke inkunzimalanga kadokotela lapha Nompumelelo uDlamini kodwa uqala usitshela ukuthi ubani wakabani wenzani emnyangweni wezempilo uMelelo wakwaDlamini ngu-medical officer Prince Mshiyeni Hospital ngisebenzela casualty olapho kusibiza ngokuthi isizo oluphuthumayo noma usizo labantu abalimele sitholile la ukuthi kubukeka siyanda isibalo sabantu abashile kosinye isikhathi ke thina nje la engikhule khona emakhaya ubuthi mawushiswa amanzi thathwe phuthuma ngesunlight uyoxovuzwa ngesunlight ke ekuthathwa izihlahla ezinye ogamthilini kube kupheshe ngabo bese kuthiwa lala ke usuyalala ke lubole kunyawo ke seniyafika esibhedlela nalinqamula ithini lento yokusha mawungakuthathe nje umuntu umbeke esithombeni. Okay, okokuqala nje ukusha into ngempela esihlangabezana nayo kwazi kulezi insuku njengoba nje kubanda ngoba sidinga ukufudumeza sidinga ukushisisa amanzi senza amatiye into futhi ikakhulukazi kwi-setting yethu or rather lapho ngikhona sibonga ukubona kwethu ukuba yingane kakhulukazi ezincane eziyazilokhu zishiswa amanzi ngoba ziyathanda ukudlala ziyathanda ukuphatha ziyathanda ukuthinta lokhu nalokhu yaya so into eyenzakalayo ukuthi ukuba amanzi amatiye amaphalishi into esishisa affectayo kakhulukazi lapho belokhuzana begcine sebeze befika kodwa kukhona nokunye ukusha kwasendlini ngenxa yokuthi kade kukhanyiswe ikhandlela ama-heater kade beke kwengubo igcina ingubo seyilokhuzana seyikhanya lapho nakho-ke ukuganga-ke kwey'ngane khona lokhuzana ekhaya and abanye beyindlela abazilimaza ngayo lokhuzana lokhuzana ngiyaxolisa ngithathele ithuba ngithi kumnika ibreak kancane besalungisa into zohaxa lapha ukuthi akwazi ukuzwakala kahle ekhaya bengikade ngifunda la abebencoma la emoyeni uNjabulo Sibozana Mabika uthi ngiyabonga ngicela ukubonga onke ama-CCG under uMnqobokazi clinic bawusizo kakhulu emphakathini wakithi eMnqobokazi ngake ngaye eMnqobokazi leli gama ngiliqale eMnqobokazi kungenzeka ukuthi wawuyivakashelela umuntu owumvakashele ngangahambe ngokaphezulu ungahambi akushuthi ungqongqoshe akazaye cha uqamba umoya ke uqamba manje emoyeni yaze ngangixoshwe ungqongqoshe ngiqolise kuleyo ndawo kodwa ngiyajabula kakhulu ukuthi ukhona umuntu ofisa ukubonga ama-CCGs Dokozo noma laba abasizayo emnyangweni wezempilo ngoba mkhulu kakhulu umsebenzi abawenzayo ibona abantu laba abakwazi ukufika emakhaya abafinyelela emakhaya basiza ngisho abantu abadinga ukusizwa ngokwezempilo kodwa ongasakwazi ukuyihambela akwazi ukuthi bamtholele
ama-nappies abantu abadala asebedinga amanapkini, abanye bayabageza benze sure ukuthi amaphilisi bayawaphuza, i-treatment bayayithola ngendlela nangesikhathi okuyisona sona. So ngiyajabula ngempela ukuthi khona umuntu o-recognizeayo nobabonayo ukuthi bayawenza umsebenzi. Absolutely. Cha bese salaphana ke kudokotela noMpumelelo Dlamini bebesalungisa nje into lesithekwazi ukuzwakala lapha ekhaya ngoba mayexoxa nathi la bengamuzwa kodwa le ekhaya singaba nengxaki yangempela. Yini okufanele yenziwe abazali ikakhulukazi ukuze si-avoid phethe ingane badusha ukuthi ezinye amahit abanye bayadlala sekuyashiswana abanye ke thina sakhula uyakwazi kwakuthiwa yini ukukhwezela uyakwazi ukukhwezela uthi uyaphephetha bona inhlasi yalese iphuma nje amehla ngazi mhlambe nawo nje amehlo bangifaka izibuko kwawonakala lapho wawuphephetha la ukhwezela kufuneka uzuvuthe lo mlwelo lokuphephetila manje ke kuyakhwezelwa kwenziwa zonke izinto. Yini engenziwa abazali ukuthi kulekelele ukuthi bengasho abantwana nabo okuqobo labo bengasho? Alright. So indlela njengoba sihlezi sisho ukuthi prevention is better than cure. Absolutely. Ukuqapha ukuthi kungenzeki kungcono ukuthi selaphe. So ezinye zezinto ukuthi uma ekakhulukazi ngoba into esibona kakhulu kuyabe amanzi ashisayo namatiye ekuseni. So ukuthi into yokuqala ekhaya abanakekeli or ama-caregivers kungaba abazali noma ubani uhlala nengane. So uma ubeka amanzi esebilile amanzi ungaqali ngokufaka amanzi abilayo endishini or noma yini ozobuyisebenzisa. Qala ufake amanzi abandayo bese kuba wathela emva kwalokho. Qaphelisisa ukuthi ayikho ingane eduze kwakho lapho ukhona osebenzela khona ngoba ingane ingathi uyigcine ilapha sevele yaqhuma yakhe azofika la kule ndawo. So akwazi ukuthi yiphutha asifaki iphutha ebazalini kodwa sithi ungazi noma amanzi umwahlanganisa uqala wahlanganisele phezulu before walethe phansi lapho khona bezokwazi ukuthi bagijime bafikele khona apho. So kufanele ukuthi sizame ukuthi senze izinto ezikanjalo and amahitha uma silayithile ihitha sibeke lapha and ngathi singayicima ebusuku before silale ngoba asazi kwenzakala njengoba kukhulunywa ukuthi khona abantu abadala abaphakama emakhaya nazo ingane zingaphakama zigcine seziyiwisa and into esibonazo insuku leyo zigcine seziyiwisa bese ukukhuzana kwenzeka kanjani nezitofu futhi wenze sure ukuthi isitofu uyasicima ongcono uhambe uyocheck ukuthi usembedeni uphinde uphakame futhi uyocheck uqaphelisisa ukuthi ukukhuzana kugcinwe konke yini. But okubaleke kakhulu ukuthi yenza sure ukuthi amanzi uyawamixa before uwafake endishini bese kube uma uwabeka phansi emva kwalokho nathi lapha endlini senze njalo Absolutely. ngoba lokhu into esiyibona and ihlezi kungethutha ngoba kunzima kakhulu ukutreata umuntu oseshiye. Kungaba into encane kodwa bese kufika kuthini kuningi ngoba ziningi izinto ubungozi ke futhi obuyivele nokulala nezimbawula nezilentuzana ngoba ngiyazi kokunye izikhishe abanye kwakuvuka sekuthiwa nje bonke bavuke bedindilizile ngenxa yayo intuthu yakhona ibahishile nenithini ke ngaphansi kwalapho. So lokhuzana iphuzu elikhulu ngempela elihle lolo oliphakamisayo. So kukhona into ekuthiwa i-cyanide poisoning kukhona lokhuzana into carbon monoxide poisoning. So lokho yintuthu eziphumayo lapha makuzala amafutha ezigcina zikhisha uzogcina uma usufika esibhedlela thola ukuthi ushe kancane wena ngaphandle kodwa umonakalo mningi uphuzile lapha. Sekungenile so amaphaphu anomona ngoba wona afuna ukungena intuthu yawo le ekuzana eosithi oxygen kuphela lokuzana mase ngene lokho okunye kuvele ayithathe ayiqoqa ihlanganise namanzi mase kuhlangene lokho sekuyinto sticky seyavala manje lapha nemaphaphu so ugcina ungasakwazi kahle ukuphefumula ngoba sekuzakwenzeke lokho. So iyona esibiza ukuthi inhalational burn lokuzana ukusha ngaphakathi emva kokuphefumula lokuzana ismoke. So ingakho noma kubasiwe ekhaya kuyathiwa fanele sivule amafastela ngoba asifuni yonke le nto ukuthi ingene ngoba izongena seyikhompisa ne-oxygen awusakwazi ukuthi uthole i-oxygen lokuzana kuma tissues abalekile emzimbeni ngoba sekuvele intuthu ama-particles entuthu sekuyiwona asevele ahamba ayohlala phansi. So yenye ikhuzana yezinto lezo ekufanele ukuthi ihlezi siyiqaphile ngaso isikhathi okwenza ukuthi ukusha kwakho noma ungabukeka kuncane ngaphandle kodwa kugcine sekuze kuba into enkulu usigcine sewuzolala ngoba hlezi bethuka abantu athi hayi ushe lana kuphela kodwa indaba ndifuna ukumlalisa indaba senifuna ukumenza lokho nalokho but asibheki kuphela lokho okungaphandle
Okay. And sisakhuluma futhi ngakho ulokhuzana indaba yokusha ukuthi uma uvutha kubalekile ukuthi uzame ukuthi usheshe ulokhuzana uphume endlini ungavaleleki ngoba yenye yento leyo endaweni evalekile kunobungozi kakhulu ngoba noma ungashanga kakhulu nemzimbeni kodwa intuthu yonke uyishilo yangena kakhulu kuwena so kubalekile ukuthi uvule umnyango uphumele ngaphandle ukuze noma ukuthi uyavutha ungagijimi ngoba mawugijima kufanele ukuthi uyakhwezela kakhulu hawu bengingayicabangeke leyo bayibize bathi stop drop and roll lokhuzana ukuthi uma ukuthi uyavutha zama ukuthi ubone uginqike phansi ginqike bese uyacima khona lapha enhlabathini indaba yamafutha asifuni amafutha niwagcobe lapho kade nisha khona uma uqeda kusha nje into yenzayo amanzi kuphela asisebenzisi enye into asisebenzisi insipho ngoba lezo zinto lezo zigcina sesenza kube ngathi ukusha lokho kade uncane kunakho sekueda ezinye izinto manje ngoba ngagcina sekuzointroduceka i-infection Colgate lokhuzana kuleyo ndawo ne-Colgate asicela nje kungafakwa ufaka amanzi abandayo asisho ukuthi hambe efridge uyokhipha amanzi abandayo efridge but thatha ibhakede ukhe ilokhuzana ebhakedeni uthele amanzi kuleyo ndawo leyo you can even do it for lokhuzana umzuzu ewu-20 uma ukuthi usanda kusha kuleyo ndawo lo shekeli yona into esiyamukelayo and kuyasiza nathi kusiza nokuthi ukusha lokho kungaqhubeki kuleyo ndawo yo umuntu ufunda zaphe ngqongqoshe mina bengitshela mangusha kuphuma ubaleke ukhe phansi bengingayazela ufuna ukuthi iginqe njengesosha phansi sengizopractice ke mangifika endlini ngilokhu ngiginqike ngishaya amafolo ba ngenze ukuthi umlilo mhla wafika ngibe ngikwazi ukuthi cha ngiginqike kamnandi kwenzeke ngendlela yakho cha no ngiyazi ukuthi ke kulezi insuku ngqongqoshe kakhulukazi ize noma besibuka ama-bands kodwa simcela udokotela ukuthi ke sike sabona isimo labantu sebevalelekile ngenxa ukuthi ke kunamaqhwa kwasha kwacima siyazi nje abantu bema-emergencies lawa ke kuthiwe ungenze njani uma usubhekene nalesimo uma ungathatha nje umuntu kafushane iminute lakho selilodwa Okay. Into ebalekile into ebandayo asifuni ugodola. So ngaso sonke isikhathi ngiyaqisekisa ukuthi ufudumele lapho ukhona. Uma uvalelekile endaweni zama ukuthola khipha noma yini ulokhuzana uzembathise ngayo and ufudumale ngoba asifuni uphathe into ekuthiwa i-hypothermia. So iyona nto leyo ebalekile but ukubaleke kakhulu ukuthi ungazifaki ku situation lapho uzofike uvaleleke khona eqhweni. Kodwa uma usukhona zama ukuthi uzenze ukuthi ufudumale ulokhuzana niqoqane nihlale undungabu lokho uzalazula lapho kulelo ndawo. Okay. Nangu umyegulize ngene emanzini saluthi umhlebela nawe uthenze njani? Okokuqala nje uma kuwukuthi awukwazi ukubhukuda ungangena emanzini uyohlenga umuntu osemanzini ngiyazi kubhlungu and ukusanda ngathi kusuka endaweni engeyinhle kodwa kunomngozi kakhulu ukuthi inyambe niyoyiphonsa ngaphakathi ngoba ningagcina sengasaphumi nonke uma kuwukuthi ikhona into ongayiphonsela ngaphakathi umphonselelo uzama ukuthi ayibambe vele umphonselele lonto leyo abambelele kuyo akwazi ukuthi aphumele ngaphandle bese phumele ngaphandle umbhekise phezulu uma ukwazi ukwenza into ekuthiwa ungakwazi ukunikeza usizo lokuqala utrainiwe ukwenza usizo lokuqala ungabe sewuqala usumnikeza uma kuwukuthi awukwazi ukumese ngaphandle ungazama ukuthi umkhumule uzama ukumcheck ukuthi ngabe usahleli yini ungamshana lapha esifubeni kancane ukuthi uphuma amanzi okumbeke ngecele kodwa uma kuwukuthi awazi ukuthi wenzeni ungenzi lutho fonela ulokhuzana abasizo lokuqala bahlezi be-available 24/7 ufonele bona bangakwazi bakuneza ama-instructions ubakwazi ubathola ukuthi ukephi kodwa ungagxumeli emanzini uma ungakwazi ukubhukuda ungabhukudi uhamba wedwa ngoba ulokhuzana ubungozi obuphuma lapho buwese than ubungozi bomuntu oyedwa ukhona. Ngiyabona dokotela emafilimini bemphampa isifuba bempese bemqabula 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 leyo ke yini bemqabule ngaka. So sibiza ngokuthi i-CPR lokho bengikusho ukuthi and lokhuzana ngoba ungqongqoshe ukhona angazi noma mhlawumbe benakena kwenzani ngaphemplini but mhlawumbe kufanele kube khona lapho khona kuhanjelwa ngempela ikhungu emphakathini ukufundisa ukwenza into ekuthiwa i-CPR ngoba yinto engakwazi ukuthi isize umuntu and awudingi training awudingi ukufundela udinga kuphela ukwazi ukuthi yini efanele ngiyenze so lapho khona usuke unikeza khona ilokhuzana i-CPR so uyathatha izandla uzibeka esifubeni so kumuntu nje kakhulukazi osuke ekade esemanzini so usuke
enamanzi uzama ukuphampa out lamanzi asuke esesifubeni. So uma usuke ubeka izandla usuke uzibeka njalo mawushaya njalo mawushaya kuyashayeka lapha kuyaphuma amanzi. Uma engaphefumuli bese kungena oxygen ngoba uyadonseka mawudedela kuyadonseka oxygen ingene uyenza. So uma uya ngasemoyeni asisaku-advise manje especially after i-COVID ukuthi uhambe uyolokhuzana uyonikeza ibizwa kuthiwa i-mouth to mouth. So umlomo ngomlomo angazi noma yibeka kahle yini. So uyalokhuzana usuke umnikeza umlokhuzana umphefumulo. So umnikeza umphefumulo. So usuthatha oxygen yakho kuwe ulokhuzana uhamba uyolekelela laphayana ukuthi akwazi ukuthi athole umoya ngaphakathi elokhuzana emzimbeni. So usumnikeza ulokhuzana umphefumulo. So i-debate leyo dokotela ngelanga ngoba phela mina ngathi okuphumayo i-carbon dioxide kodwa ke uyasho na uthi kuyi-oxygen kodwa yengelinye ilanga le yengelinye ilanga ngempela into ngempela idinga ukuthi abantu emphakathini bafundiswe ngoba wonke umuntu angakwazi ukuba yi-caregiver. Angakwazi kakhulukazi abantu abahlala abantu ekhaya. So uma uhlala nengane ekhaya uma uhlala nomuntu ekhaya kufanele ukwazi ukuthi uma ewa edindiliza lapha phansi yini engingayenza ukuze ngikwazi ukuthi ngimsize and nje ukwazi ukuqondisa izandla sonke sikwazi ukuyiqondisa izandla udinga nje ukuziqondisa izandla phela yikho lokho esidinga ukwazi nawe ungasho ukulokhuzana odokotela abaqondisi nje kuphela wenzela wena usiza wena awubese ngithi ngemedunsa phela nami ngoqondisa ngezandla 1 2 wena kuphela oqondisa ungene ngesinqane 1 2 bayiqulekisa ke Jimmy mayethuthi yabona nangi lo muntu ayikade ubona seginqisa ethi ifingane ke funa CPR ibiza usizo qhamuke insizwe izidlaka ja how can I help but hayi ngi right no siyabonga kakhulu dokotela ngesikhathi sakho hey cha uyawushaya umoya engathi uzomela uzongiphuca lolu hlelo yomzongqongqoshe yakabavuli no isikhathi ngoba sekho ngakumina ngizocela ukukhulula ukuze sisophuthuma ngejubane papilloma virus yini papilloma virus yes human papilloma virus nokuyinto ke la esiyibona ngempela kuyinyanga yayo futhi ekhalendeni lethu nomnyango wezempilo ukhona ke usisigugu shows okuyena ozosithatha i-coordinator we-school health at eThekwini district. Siyajabula emasithola ithuba nalaba kwa-school health ngoba iziningi izinto ezenzakalayo lapha esikoleni nezingane but ke awuthathele ithuba ngejubane asibo isikhathi asikho ngakuthina ngalo 3 minutes nje ukusitshela yini u-school health nanokuthi ubani okabani wenzandla eminyangweni. Ngizocela ngibingelele ababukeli ekhaya nakuyona yonke indawo. Igama lami njoba seshilo ngiuGugu wakashozi. Ngisebenzela ezempilo ngibhekelela kakhulukazi ukuletha kweinsiza zempilo ezikoleni. Okay. Ngise district office laseThekwini. Yes. District of Health. Yebo. Mawungakungithatha ungibeke nje makuthiwa nihambisa izinsiza nothisha omkhulu kwenziwani lapha ezikoleni. Sihambisa izinsiza zezempilo singasebenzi sodwa. Kuthiwa i-integrated school health program. Okay. Yeah, bazobhala u-ISHP ukunqamulela integrated school health program lokho. Mawungathatha nje umuntu ongazi mhlawumbe ba ziningi inhlelo eninazo uthola ukuthi ingane neniqhuquzela mayisafunda ugrade bani kube nohlelo oluthile mhlawumbe lomgomo ezodlula kulona nisuke nenzani nje unyaka wonke mawunganginika ikhalenda. Ngiyabonga unyaka wonke esikwenzayo nje okokuqala kuba khona ama-nurse kwezempilo imtholampilo kuyona yonke imtholampilo kukhona amanesi aqashwa ukuthi akaphume ahambise izinsiza ezikoleni ngesimanga sokuthi abantwana mabefunda abasitholi kahle isikhathi sokuthi baye ngasemtholampilo nabazali bayasebenza futhi abanaso isikhathi kahle sokuthi eneke babhekelele impilo zabantwana ngokwanele. Hey cha lo hulumeni uyasebenza ukuthi khona nje unesi ovela afika esikoleni aqeqebe kwabe sijove. Ngiyakhumbula babesihlathi umjovo omkhulu ngapha eceleni ube isigqivizo kwakuyi-vaccination uyoxivisa kodwa ke mhlambe uma singathola ukuthi i-school health team nasisiphuma yimaphi lama services noma ikuphi kona kahle kufe esifike sikwenze ezikolweni. Ezikoleni ama-nurse mayifikile umsebenzi wabo. Ya inhlelento sibambisene namuzomtsheleko wakho ngqongqoshe. Yes. Yebo kuthiwa ama-school health teams mayifikile ezikoleni afika ephethe yona afika aqala azohlola. Okay. Yebo ngokwemvume yabazali. Yebo aqale azohlola ekhanda sibheka ukuthi kunani amehlo indebe yonke indawo kuyoshona ezansi. Bagxumisa ingane lezi ezincane ezisafunda o grade R no grade 1 bafuna ukubona phela ukuthi
lengane eneke ingabe izandla zayo isebenza kahle yini iyakwazi ukubamba kahle mangabe kuthiwa ayima ngomlenze owodwa noma ugxume ngomlenze owodwa sifuna ukubona ukuthi imilenze iqine ngokwanele yini nemthambo yonke isebenza kahle yini kulengane kungagcini ke lapho ke sekulandela ini-ke manje nemigomo esiyigomayo ehlukene yey'ngane eyangeminyaka ikakhulukazi-ke ey'koleni sithola kukhona le migomo egonywa ingane uma ngabe ina-6 years ibisiphindwa futhi uma ngabe ineminyaka ewu-12 senza leyo mgomo leyo bese siyaphinda futhi uma ngabe kuqhamuka isifo mhlambi njengamanje nje siyasibheke o-measles isifo isimungumungwane nazinye izifo eziqhamukayo ezikoleni njoba kade khona nano-COVID uma kuwona no iyasiza kakhulu ke ngoba sengizofisa ukwazi ngoba sibukele enyanga ukuthi ngoba khuluma nge-human papilloma virus HPV yini yona le human papilloma i-human papilloma virus i-virus ekuyiyona itholakala ngokwesifo socansi umthetho wayo kodwa umuntu akezwa awubi nazo impawu ezikutshelayo ukuthi njengalezi ezinye izifo zocansi esijwayele ukuthi mhlawumbe sekhona isilonda ngasesithweni sangasese noma kwabanjani awuzwa lutho iyatholakala kubantu besilisa nabantu besifazana manje ke ngizwa kuthiwa niyaphuma niyogoma lapha ezikoleni nibagomela ukuthi ingabe isifo esibahlaselayo kuba iprogram ema kanjani leyo ngizothi le program eneke oqala nje uhulumeni wabona kubalekile ukuthi izingane ezisencane zamantombazane ziyogonywa ezikoleni ngesimanga sokuthi lo mgomo lo i-human papilloma virus vaccine yebo iyona esizayo ekutheni kujovwe izingane ezisencane ngoba phela zona zisuke zingakaqala ukuba socansini siqala ngazo simvikele engekangeni esemncane ngoba kwabonakala uhulumeni wabona ukuthi baningi abantu besifazane asebehambile emhlabeni ngesimanga somdlavuza lana sisiza ngokuthi sivikele umdlavuza womlomo wesibeletho yebo manje ke awusikhumbusisi ngeinsuku zokugoma zimi kanjani siqalile manje la KwaZulu-Natal njengoba kuumhla ka1 October iyoze iyophela ngomhla ka15 November mhla ka15 hayike umlenze wakho ungathini ke nje ongawudlulisa sazi ukuthi phela ilona thuba loluthola utshela abantu bonke eSouth Africa ngiyakuhlebela nje naseGoli bakuzwa yeso awubatsheleke uthi nje abaphume beyogoma nabazali ke ukusidlulisela imessage bakhona abanye abazali abanqabayo ukusayinela izingane manje ufuna ukuyisiza lapha ngokubaleka ukuthi abazali nabebe ingxenye phela njengoba sikhulisa abantwana nje yebo kunjalo besicela kakhulu abazali manje abaningi abalitholanga ithuba lokuthi kube khona lo mgomo qale ngo2014 laba abantwana abanenhlanhla ngoba sivikela kungakafiki abantu abadala bona sekuyibona abaphathwa yilesi sifo kodwa ke manje nasekhona sebezosizakala siyanxusa ngoba abantu abadala abaningi sebehambile sicela ukuthi banikeze imvume ngoba umntwana simthinte esikoleni engenayo imvume umzali noma ubani obhekelele inhlalakahle yomntwana ekhaya ukuthi kunama forms ahanjiswayo ezikolweni amanesi wona la kade ngikhuluma ngawo abazali amanesi azofika anikeze othisha bese kunikezwa abantwana abahambe nawo baye emakhaya sinxusa abazali ukuthi banikeze abantwana imvume ukuze sivikele lesi sifo lesi ngoba sihambe nabantu abaningi okwesibili bathi abantu abadala masebeya laphayana uthola ukuthi mhlawumbe sebenenkinga kakhulu useyaqala ufuna ukuyobhekwa laphayana esibhedlela noma isemtholampilo uthola sekonakele kakhulu ngoba esezwa ubuhlungu nayo yonke leyo nto leyo sivikela lokho ke manje kulabantwana abancane yebo nawe futhi ushilo wathi isifo esicashayo ekubaleka ukuthi usigomele ngempela mawuthola ithuba cha ngiyazi ukuthi ngelilanga ke uyofika sinesikhathi sonke ngenxa yesikhathi ngizocela ukuthi ngqongqoshe ubusibongela usivalele uhlelo asibonge kakhulu Ntokozo siyafisa nje sesigcina ukuthi njengoba sishilo ukuthi October
inyanga esigubha noma esigcizelela ngayo ukunakekela abadala. Asibathande abantu bethu abadala, asibanakekele, senze sure ukuthi bayakuthola abakudingayo ngokwezempilo. Odinga ukuya eklinikhi, odinga ukuya esibhedlela, asenze sure ukuthi uyaya. Ophuza amaphilisi, asenze sure ukuthi ayaphuzwa. Uyabona nje besikhuluma ngokugula ngokwezengqondo, abanye bagcina bekhohliwe ukuthi kufuna ngabe uthatha iphilisi likashukela noma le BP nomelane. Thina esihlala nabo abantu abadala senze sure ukuthi kuyenzeka lokho. Bakhona abangasakwazi nokuyinakekela physically, engasakwazi noma engasakhumbuli nokuthi ugezile yini noma akagezanga. Kube yithina esenza sure ukuthi siyakwenza lokho. Kukhona asebe bedridden, ngamanye amagama asebelala embhedeni abadinga ukuphendulwa. Akube yithina phela esibaphendulayo ngoba yebo sinabo onompilo abasizayo kwezinye indawo, but abekho khona kuzo zonke indawo. Uma ngabe ugogo efika kuthina esibhedlela simthola enama bed sores, ilonda lezi zokuthi ubelele, thina kusitshela ukuthi wena ohlala naye umnakekele, ngoba phela kubalekile ukuthi uhlale umuntu omdala, ugogo noma umkhulu ephendulwa, so that angagcini enama bed sores. So siyacela nje ukuthi sibambisane nomphakathi, sibambisane nabaholi bomphakathi ukuthi abantu abadala bethu sibanakekele. Hayi, okwesikhathi ave kuphoxela uhlelo ngendlela umnandi ngayo ngqongqoshe. Ngathi ngakulalela nje ngilongulalele kodwa ngenxa yesikhathi sithi kulungile boy.